Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Nasi isibalo sethu kuthiwa sisixazulule. Sino 2x squared plus 5 usipha u6x. Khumbula ukuthi ngaso sonke isikhathi uma wenza izibalo zama-quadratic formula, uyakhumbula indlela engikutshele ngayo ekuthiwa yini i-standard form. Iyona ndlela ekuvunyelwe ngayo ukuthi sizenze lezi zibalo noma sizihlanganise lezi zibalo. Okwamanje ke sizokwenza ini ezithe ukuba ezingeni lithe ukuba phezulu nyana zama square roots nge-quadratic formula. Angithemba ukuthi ke usuke wacabanga ngalezi zibalo, wazwisisa kahle kulamanye ama-video, usuyakwazi nanokuthi usebenze kanye nami kulesi sibalo sosenza manje. Ngehlisile la u2x squared minus 6x plus 5 ngathi equal to 0. Sengenzeni? Sengenze i-formula yayo ini ema-quadratic. Ngizama ukuthi ngikunike nethuba lokuthi nawe ubhale ngoba ngifuna ukuthi lesi sibalo sisenze ndawonye njengoba kade siqeda ukwenza ezinye izibalo. Mase ke isibalo sethu ke njengenjwayelo sesiyanikwa ke sine square root b minus 4ac over qaqela 2a. Sehlisa u6 wethu plus minus u6 wethu ngoba yini wona OB. Engisakubhalela manje ukuthi A B C. Ngiyathemba ukuthi usuyabonela nawe ukuthi simisa kanjani. Siqhubekele. Sesithola ku-36 minus 40. Ngethemba uyathola ukufana nokwami. Ngino 6 plus minus square root sami singu minus 4 ezansi ngino 4. Siyenyukela. Ncase minus 1 times 4 minus 1 times 4. Sesingabamba ngokuthi ke le square root sika I ke sisibeke njengani ncase le square root sika minus 1 sisibeke njengo I. So sebenzisa njengani ngu I. Okusho ukuthi sosalelwe u2I. Sehlela ngezansi. Sino 6 plus minus 2I over 4. Three over 2 plus 1 over 2I. Siqhubeke. Sino 3 plus I over 2. Three minus I. Sibe no 3 minus I no 3 plus I abangu over 2
Kungani kunjalo? Njalo njalo khumbula ukuthi kungani kunjena. Ngobani? Ngoba izibalo zethu zithi plus minus. Kungakho sithi 3 plus I over 2 siphinde sithi 3 plus nxa 3 plus minus I over 2. Asibone kuma sifaka ngalana siphunyelwa into enjengani. Sino 2 siyavulela igwegwe lethu sithini 3I over 2 O plus squared plus 5 equals 6 3I plus 3 plus I over 2. Angithemba ukuthi njengoba sizama ukusebenza ndawonye angisheshi kakhulu uyakwazi ukuthi ububhala nawe kanye nami ucabange kanye nami. U6I wethu uqhamuka phi ekutheni I squared minus 1 over 4 siyavala plus 5 3I siseke sesino 4 plus 3I ezansi sesino 2 bayasusana okushiya nani ngibhale ngapha okushiya no 3 plus I plus 5 equal 9 plus 3I 3I no 3I sidlulele sehlele isikhala la sino 2x squared plus 5 equals 6 usalele sizama manje ukusebenzisani u3 minus I angithi sikuthole lokhu ka 2x squared plus 5 equals 6 ngenxa yani ya 3 plus I. Manje sifuna ukusebenzisa bani u3 minus I asisebenzise wona sibone ukuthi engabe mina nawe sophunyela ukufanayo na. Siyaqhubeka minus I phakathi squared equal minus 1 over 4 plus 5 kupho kunye okusele singakusebenzisanga 6 wethu beno 2 bazokhipha u3 ngaphezulu okushiya no 9 minus 3I sehle sikuhlanganisa kanjani lokhu u9 minus 6I minus 1 siselelo ba sesingasusela okunye siselelo u8 minus 6I selelo minus 6I siqhubeke
So 9 minus 3i kuphi? U9 minus 3i lapha 9 minus 3i. Ngapha nangapha. Okusho ukuthi singakufaka uthiki sithi ikona okusebenzayo okusizayo ukukhiphelani ama square root.